azisho ukuthi ngubani wabani ngaphansi kwempikosi ilizwe September, Rapia la Pecare Tefumo, Rampete Iwa, Ratam Pia Rapamasing and Alisova. What about the Pecari one the Embawan Oko? Rama Osas and Meat, Money. Ivan is ready to speak. What else is not and group is not? Rampete Infus is in the Methodist. Rampete Ivan Infus is in the Methodist. What about the Galen one by the Wilson away to most of our family who speak in the way? That's Mangwana, Sunday. Saying it in the house part of Fulaga. Utan Kanam Fulaga and the spot, Utan Kanam Fulaga. You waited in the Elum for our land. What in Kanam Fulaga? What am born out and the spot, what they are born as far, Woody Kelly. What am they, Woody Kelly? We am here and Nando, they come to us on it. Yabo, spot, who am here, I don't care, they can't do it. Namka is a case in the Unkapoti, good December, the Tumaku. Then appear on Sabalunde, Sapir, Kalum Pepu. Sapir, Savans, I walk some and negative singing. Baza Kuburu, Quanabaku, Osi siumdi no wanzuza namtanje zifiko swino kwakwa zola naumdi uwele kai bantwana basezwini iphakanyiswa into engwekela uNkulunkulu la emzini wakhe ebona udadewethu omunye izolo uzakwe izolo Kati lokhu kubonakala intombi inkulu ingwaliso kubonakala ukuthi hayi umnyaka umkhumbu yanyaka uthi ke udadewethu izolo esele ekhuluma nami
uthi wasiyajumeka yalisongwana uthi ubona umgidi ushawa kakhulu ebhekeni lekhala siyakhona uthi ngeke kushawa ngakhona umgidi uthi wabona nezimbizo zamabhodwe zibila evasiwe lapha ebhekeni uthi kodwa manje kusuka kwaqhamuka umama engicela ukuthi uNkulunkulu akasize lokhu kunganabatheli emndenini wakithi usuphunguzubezile washo unalezilalo ubezile uthi ubona umama eqhamuka eyongena kulayini ubezina lo mama wafika wakhipha idosha lesineke manje ngiyacela ushemba abakukhaza bahambe bonke bekanzelile bebhezekile lokho isineke umuntu ashiye sale phansi sambe naye sengcwele inkosi kuselizwe ngiyabingelela lo okhulumayo uKhisimusi uMhlophe uqhamuka ngiqhamuke amaseyini la ngoba angizizelanga ngithunyelwe umkhulu uJamulu Ndlovu eThezakwala usandula wayesethi ngihambe ngendaweni ekuthiwa sekhaya lomphefumulo wangifika khona ngifike ngicela uMshumayeli uBabumajiya uzofika uBabumajiya bese kuchazela ngalezi mbuzi eziwu-5 okufanele uyilethe ekhaya lomphefumulo mawusuka lapho uzobe usuyithatha lezo mbuzi uzisesheni kodwa ngifuna ukutshela-ke emzulu ukuthi unyazani yikho kulezithu ebuhleni yilapha-ke nokuthula ubaba Ngwele manazaleka mahle umthetho mina kusaba umthetho ngendawo Nkosi yami ngikani kwamthetho iphempele inkululekweni lapha ngisonta khona lapha ekhaya ngikwazi ngiyaqala namhlanje manje ke ngiphethisemile ekhaya ngithandaziyeke ngolwesine kulona omunye umuzi ngibika ngikhuluma ukuthi ngizosala ekhaya ngaphinda ngizolo sendala ntambama ngathandaza kulona omunye umuzi sengibika futhi ukuthi ngizala ekhaya ebusuku namhlanje ngizovuka ngisela ekhaya ingane yami entombazane sikhulile ilele ibona ingane embili ilele fulani lapha endlini yami iyaphuma kuyabuza ilaleleni lapha egcekeni endlini kababa na ilele kingane uma ithi yabuya endlini fica kugcwele abantu endlini yami inkuluku indlu yami ngaphakathi ethi kugcwele abantu bathekho ethi-ke bathi awusuzele kulo mfana lo othi-ke ekungcweleni emsini womphefumulo ukuthi-ke ngoba ephethe ukudla nje kophe kwangani ziphi iy'nkuni ngizela pheze sengihamba pheze sengibona hawu indlela yami kathi ayilungile kanti kwenziwe iy'nkuni lapha ekhaya ngoba phela indaba enkulu mina bebengitshela ngamanje sentshela laba bantu laba abathuma lapha ekhaya uza kulo mfana lo uthi ngobuya le kwabangcwele ziphi inkuni eziphethe zopheka lokhu kudla lokho kimi Nazaretha yiko nokubeka ukuthi ngihamba lapha nyathi sengiyekaka abadala lokho ngithi mangiphakame ngibeke Nkosi usithela amazwi inkuni phela baba ngicela abantwana bakuphe yo 200 nawo unikele utazi inkuni uzobe sebathengela inkuni amen bese babasela lokudla ngapha amen yabonga baba Nkosi usisi ugcina usekoma amen abangcwele lokhulumayo uSolithengisini emampondweni mina ngizela ekhaya lemphefumulo ngeza ngangeza ngenye isabatha ngilethe iphalethe yasimende umnikelo
ngisakala phanele asimende bese ngihamba ngiyobika kanje kuchaza umshwana nje. Ngise ngiyahlala isikhathi eside ngize ekhaya bese ngibuye ngize ngaphethe lutho. Ngifika la hlaba masabathathu esedlule. First sabathe benandi inkonzo kuphuma ngaphandle kumaye. Mengiphuma mengibuya sekwekwasemini. Ngishawe isisu. Endlini encane hlakaphinda ka6 endlini encane. Ngikwenza ngikwazi ukuhlala futhi ngibalazi. Mase ngiyaphuma ngithe ubaba lapha ngaphansi kusamanzi. Ngithe baba ngicela ukuhamba ngivumi. Inkinga nayo ukuthi angibalazi. Athi baba ayikhosana sesamanzi akusiwe uphuze umshemba kuphindisa isihambe. Ngifike ekhaya ngiphuza uvinika ubekuye kwakungathi kumayini. Mengisuka ngendlini ku-round ngibuze ngithi mina kwenze njani. Ngayekhala impela ngenza konke ngaphathwa isimo sengile ukwenze njani. Mase yabuya impendulo. Impendulo kuthiwa hambisa umondo igama elithi umondo. Kodwa umaye ethwele nami ngithwele sizela ekhaya. Namhlanje ngilethele kokumaya kuumondo ebecelile. Uma akazikwazanga ukuphumelela kodwa mina ngibizile nomondo engibucelile. Engicela unyazo lwezi ukuthi bakhumbule bonke abakithi. Ngosibeni umzulu. Ngeke sikosasephakameni. Ngisukuma nokuhlambuka azukiwe endlini ekhaya ngithume mina emhlambuka ngamacala ami enginawo phambi kaNkulunkulu nasendlini yami. Ngakhipha ingane manje lezingane zibuhlungu empilweni yami. Kufanelekile akukho okulungayo kumnyama. Namhlanje ngizocela uNkulunkulu angicele intethelelo ebantwaneni. Ngiphinde ngicele intethelelo emndenini yami ngokuzalela ekhaya eZimbabwe. Ukolo dadwethu. Nezingane boyilahla. Boyilakhiswa ukuba oyise senhluleni ngabo. Ngoba bekumsebenzi wakho nje uthi ingane bayihlaliseni kulahla. Nahlala ngizosini. Bengumuntu ogruvayo. Ngibona ukuthi mangabe ngiyashiyeka. Ngizobona ukuthi angikhiphe. Ingane lethi ngahlala ngikhiphe. Abazali bakho badelile no. Abazali basekho sebashona. Hayi abathuna bakhona. Bakhona bathuleni thulelayo layihlo. Uthi bonile phambi kwakho mzali wakho. Ngaphambi kwezulu. Awusuka la awutawazi abathuna. Yebo babulala kodwa ngathi ngincane. Umama wakho uma usekhini. nakhona bathulile phakathi. Yebo. Uyasebenza? Angisebenzi ngisho ukuthi kubaleke nje yonke into ngathi umsebenzi ngo-2014 emva kalokho ayize asendeli nje umsebenzi ngisho umuntu engangithembisa. Awutholi grant. Ngiyayithola. Ngiyayithola msho. Leyo grant leyona efanele uyihlanganise iziphuma imphuzu ucela ushembe eyotoliselela ingane wegulana wayiqeda impilo. Uyezwa? Amen. Uthola imphuzu uthumela ushembe atolisela kuleyo mphefumulo. Ngoba lezi ngane ihlelo ebuhlungwini. Amen. Wayibulela ngenhloso. Amen. Awuyeni indaba yokuthi ufuna ukulungela izinto akulungi ukulungela izinto. Izinto ziyolunga uma uxolele lezi ngane wayibulalayo. Amen. Bese utholela imphuzu. Unikelele leli hluze likhohlakala kwenza imkhuba ebolile. Uyezwa? Amen. Izona izinto efanele ngazo. Awuyeni indaba yokubalisa. Ngoba lezi ngane wayibulala zibalisa abantu zona ngoba zabulawa nina. Musa ukukhala zona ikhala abantu. Wena phezulu ukukhala ube nesipili ngoba nesipili eqaleni. Kuloyo ukuthi kanti manje iqala yokuthenga into zokugcoba. Ayikho into igcobelayo kuhle. Abantu bapahla ngoba uyazi. Uyezwa ba? Yebo. Wena nje ukukhala
ngicela khama ngibuze bese uletha akushelo ngale uzolikopa imali ushelo alese isheli inhliziyo zazo ukuthi zikhole uthole imali amandla ushelo kuthele imbuzi ngelisho zelilipi ohamba nayo eyalingele ngqondweni yakho likwenza usukunuka ngokubeka imali zimbili zinokhonishana ziyazi akukho umuntu mathanda sendaba esoma ozothola kusisi amen ekethi kwasesikhaleni yesabatha elandelwa lele sabatha endlule nganikela inkomo zephakethe ezimbili kwathi ngesonto elandelayo enkonzweni yasekuseni kanani kwafika ubuthongo obuncane baqhamuka abantu lapha beyinqwaba baqhamuka beyinqwaba begijima begalawela njengeyinkomo bagalawela bangena ngakuleli sango leli lamakhosazana ngakho namhlanje ngizobahlambulukela-ke inkosi yami ulindiwe owakamanjolo mina ngingumsile womnduni ngokushada ngomnduni engizalwa khona ngafika la ngelinye ngiphuma enkosini kundaba eSport ngafika la ngelinye ilanga lapha abawomnduni bacela ukuthi sisalethele ekhaya bephumule sakokana sibaletha emva kwalokho sambona umama ethi ukangishaya ivanga ethi bahamba baye ekhaya bephumule ejabule namhlanje ngize nakho kangcwele ubaba ongizalayo wabulala umuntu ozoboshwa njengoba ngilana-ke ngiziphethe imbuzi ephakethe e-1,800 ngizocela ukuthi uNyazi wezulu sukela kokhokho nokhokhokazi wezulu nazo zonke kuze kuzofika kuthina ngicela ukuba akhiphe imphefumulo yalaba bantu eyakhipha ebhamu nangemkhonto nangemmese nangomkhumula ngithi uNkulunkulu ngicela ukuthi ayifihle le mphefumulo ayibuyisele emndenini yayo Nkosi Musiki ithi yanqunywa abantu ukuthi bangamakhosi abekho bathi bamakhanda wathi ngoba bahlala inkomo nembuzi ukuthi bathi akekho bakunikanda wathi akuze mina yimi engumkhumikanda ngoba yimi phela ngabe Nazareth ubaba bonke baphindiwe ngawubikele ukuthi wabatshela bonke bake bafike bathatha ukusho lo Dingiswayo wathi yena obaba bonke behluleka wathi yena yeah, boy. Oh, mas esse país loucura. Agora na coisa, mas se lá, bem noite a fumar na uendeni, mas se lá que lá. Yeah. Inkosi yamaNazaretha uNyazi wezulu igama lami uSibusiso Mthabeni Newcastle. Ngizoqala ngesibonakaliso sankosikazi uthi
waphupha elapha emhosheni uma ephupha emhosheni amen ba uma ephupha esemhosheni wayekhina izinsebenzi zasemhosheni lapha ezansi uthi mayisahamba nohambe seyofika ngasekugcineni kwaqhamuka bomkhulu ubombela uthi iphi inhlansuthi uthi umama phenduka uthi hayi inhlansuthi senyukhasela kunzima ukuthi ize ngapha ngoba yidokhozi uthi atshela baba hayi uthi umama ahluleke ukuphendula uthi wenze nje mawusuka mawuqeda lapho umhosha uguqe la ekupheleni komhosha uthandaze mawuqeda masubika zonke inkinga zasekhaya nezasemzini wakho zomyeni wakho uyangizwa hayi wavuma unkosikazi wathi kusamakhosi Yesu ngikambukele unkosikazi elami engivela nje engabenzuwe ngoba benginokungena efodweni ngoba izinto ziyasinda sengithi mina ikahlafitho ngalamakhulu ngani nami linginike ebusuku lapho ngiyele ntambama kwafika inkosi unyazi wethu lathi imintasuthi uze ungapheli amandla lendlela ayilula idala kunawe namaphutha okhokho benu ayesini ingakho bakunika impilo yesibili unkosikazi ozokwazi ukuthwalisa lempilo uyezwa nasuku inkosi amakhosi Yesu wathi ungayeki ukukhuleka ungayeki futhi ngoba ithonga lapho lifika nga-1 lifike nga-2 lifike nga-3 yoze kufike kuleli thumbu leli kumele likhumbuke bakwazi ukukhuluma nawe usungaphila moni uyalungamisa nasuku ithi yeko nkosi amakhosi esokugcina iphupha engathi ngibona ukukho ofizwe ngiyituma ukukhabela wakudala engathi khona lapho kunabantu abayisikhombisa asebeqebukiwe babekwa ngaphezulu ngibone umuntu ozayo kodwa uyaphezela phezulu uma ifika kube khona amazi wena owenzani wafika ngathi umdonsa umfuthu lo mfaka abantu laba abayisikhombisa baba u8 makithi ngiyaqala zisitha kahle hayi inkosi unyazi isitela esaleni sakhe ufakele isigqoko sakhe esinyama sinopha umbongo ufakele umjimba wakho ngathi ubonto yingwe lapho usengiyalokuzana labantu bafundisiwe ukuba abenze kanje labantu bonke laba sebephenduke kuthiwa kafungi kanje bonke manje ngiyibuze ngoba nami ngathi labantu ngihamba nabo ayithi ngiyayenza lento ayenzeki ngihambe ngiyobuka enkosini inkosi yazama ngoba lapho isandla asigoqeki ayikho vele ngibuke ngisho ibuye mhlawumbe beza ngithethe ngihambe ngiyokhala phansi yithi ngiyagoqa isandla sigoqeki masikhuluma ubaba omkhulu Gobela athi yingoba vela unathanda laba abantu bakini ababenenhliziyo ezikhulu labantu bakini abanthwesa ubunzima nami sengibaqembulile engathi mase ngiyahamba ngiyobuka enkosini unyazi ithi inkosi ithe inkosi yamakhosi yingoba anginathanda yingakho ngingenzeki lento masuka lapho masinkosi ithi kimi uzothi sekuya lento ukuthi ngathi mangiphuma eBhenqolo kwathiwa kufanele ngiyobuka enkosini kodwa kwangelo ukuthi ngifinyelele kuyo kanti nosizi ke lungilethe ngiyafuna ukulisho manje inkosi kade ngithunywa kuwena akululu ufinyelele ngivele ngikhale ngifule ukukhuluma ngikhale inkosi isukume kukhela eduze kwami ithi ungakhala ngihluleke ngifuna ukuchaza inkosi kunzima akwenze lutho ngisho ebhodweni kuye kubenzima athi inkosi hayi ungakhala singizwile masakhala ithi mina nkosi yamakhosi ithemba lethoka bese ngikhathise ngishiye phansi ngoba ngiyabona kunzima inkosi ayibusisebenzweni ekhetho unyazi wethu lokhuluma umfana wakashame kamaphumulo ngaphansi kokhosi bawantu ngizobonga lapha ekhaya lemphefumulo ngeke ngafika kuqala uFebruary ngokuthunywa imndeni emva kokuba ngaye ngaphakama la ngisolo omkhulu ukuthi kade angikhethe ukuthi ngibe yiNazaretha kodwa manje angifuni ukwenza lento le athi angiyenze ngoba ngihlonipha obhuti abadala ekhaya ngoba ngingane kwathi emva kwalapho sengifikile ngaphakama la ukamshumayeli uMajiya wangephisibusiso wathi ushengusezwi ngase manje sibindi ngase ke ngibuyele ekhaya mangibuyele ekhaya ngase ngithandaza ke ngacela ukuthi nami ngicela ukuthi inkosi ngithole isibusiso sokunikela ngempahla ekhaya lemphefumulo mama beke selele ebusuku
isithuthi kade sifikile kuqala uFebruary bathi angize lapho ngangenayo imali yokuza base beyisonginikeza imali yokuza basebenza nje ngendlela yabo khona imali engayithola eyayingango 8,000 ngase ngiqoqale umndeni ngaqasha imoto sasesiza lapha ekhaya lemphefumulo masifika la ekhaya lemphefumulo sasesinikela ngalendlela le ejwayelekile ukuthi ngakaphinda impahla base befika sebeqhuma kulensizwa le eyakamngoma base befika sefika umawami hamba nabanye babonga bathi hawu siyabonga kade sisekhaya lemphefumulo ebona umfoka mngoma ngidrive imoto kodwa nginayo imoto uthi awumfoka shange hawu awusangitsheli ngani masuthenga imoto esesibonakalisweni kimi besexoxela isibonakaliso ngithi mina hayi usethi uma usamphendula uthi hayi asiyona imoto le kodwa imoto yasezulwini kade sisekhaya lemphefumulo ngase ngijabulela lokho ukuthi hawu kanti le nto ngihamba iyabonakala kwathemba kwalapho ngase ngibona ikhaya lemphefumulo selisemanxiweni kithi lapho esiqhamuka khona engazuthi selikhona kwase kuvuka abantu abaningi bebonga abanye besimala bebonga ngenhliziyo ngibona ukuthi bangenza umuntu omkhulu esibonakalisweni ngise ngishaya amahloni ibese ngibuka abafowethu laba abaphilayo ukuthi akathi bengangabona lento le engiyibonayo ngoba sengase bebe nakho lokho ngase ngijabulela kakhulu lokho uthemba kwalapho kwase vele isibonakaliso senkosi uNyazi wezulu ngase ngibona esibonakalisweni engazuthi iyangigeza kodwa manje ngigeza ngamanzi odwa bengengise ngiphakame namhlanje kodwa ngiphakamiswa ukuthi ubamushumayela uMajiya kade khuluma ekseni uthela umoya lo awazi ukuthusha ukuthini kodwa uNyazi wezulu njengoba ngiphakamile namhlanje bengazuthi ithandazela abantu kodwa kunomoya luguqile ngajabulela ukuthi hawu ngiyaqala ukubona uNyazi wezulu luguqile engathi no emlonyeni walo umlilo kunamandla bese kuba ngazuthi amanazareta adidizela kuba ngathi aphephuwe noma izihlahla nje zinyakaza sengithi namshebe Nkosi njengoba ngilapha ngiyacela ukuthi Nkosi yamakhosi ukhumbule indeni yami yonke bese ukhumbula kakhulu abahamba beyizangoma ngoba namhlanje langaliwe ngenxa yokuthi ngosowugongo kwamalume oqoqela ukuthi makhele umuzo kwamalume ngomuzo kwamalume ubungekho kodwa manje izinto zingibiza khona kumele kwenza amagobongo enzela imoya yakhe kodwa nangasithi ngoba gogo nginazareta nje isakuthi amanazareta azothini bese ngibona izingubo lezi kodwa ngithungisa mntanami ngayithungisa kodwa ngavuma ukuthi ngifake le ngubo le yasezayoni ngase ngiyeka kanje ngase ngizibhoqa abambe khona la ngaphansi komnazareta esikhosi sakho awunaso ngingakusebenza ngaphansi kweshebe ngoba mina nginazareta ngizohamba kanjani phakathi kwamanazareta bazothi ngihlubukile basukokwajula wanikile ikhanda wangishiya engathi angiduka ngaleso sikhathi wayigqoba ibomvu ngiyacela ukuthi ushebe njengoba bengigeza esibonakalisweni ungaba ukuthi ubegeza mina kodwa ubegeza ogogo bami abahamba bezangoma ngoba laphaya phesheya lapha leli bridge leli ngabona inqaba yabantu ababefake amabhayi ngokuhlukahlukana lamabhayi lawa bese sibele esikhulu kukhona nomfula kulomfula lo okuyiwona lomhosha lo wasekhaya lemphefumulo imoto ezithi ziyawela ungaweleli bekhala benosizi ngiyacela lezo zangoma zonke ezengazini lami kwabasendulo shebekhala namhlanje ayigeze umndeni usuvumilele ngomhlaka 3 ngolesihlanu ku-Good Friday so hamba ngesontana nomndeni uvume ngey'ndiza ezimhlophe wonke bese sesiyeza-ke lapha sesizothetha icala ngale ndlela le yempahla ngoba bathe bazokunikeza imali engango-70,000 ngiyacela-ke njengoba ngibukile ukuthi benginikeze leyo mali ngoba noma uthela ngithenge nenkomo ethi mo kodwa wangasho ukuthi liphi icala ekhona kodwa ngiyacela bangifele leyo nkomo enkone ibese ifika lithatha lonke icala lithethwe ushebe bese unalezi imbuzi embala yonke abayivezile bese kuthathwa icala lokomalunga bese u-10 imbuzi ngithe mangibala ngase ngibona ukuthi le mali abebezokunika yona kuzophuma ngase ngize ngesalukwazi esakomalume kababa esitenza sithi mntanami zonke izinto ey'funayo noma ungahamba phansi kwakini ube ngaphansi kwakomalume wakho kodwa izinto zami zibekwe izinto zakho zibekwe kimi ngase ngithi gogo kanjani ubona ungakomalume kababa wasethi ugogo nami uzungikelele ngase ngithandaza ngathi ngiyacela ukuthi ngithola amandla ephalesi ngoba mangiya komalume kababa bayosola ukuthi iy'mbuzi zami sengidoda idlozi ngase
ngimoshwe thuluzini bengihlala esikhathi ngakabiyoni Nazareta ibese ngivela namhlanje nentombi ibese ngiyaphuka bese qhamuka amaphela kithi edithina esibophile ngiyacela namhlanje njoba ngikhona ngikhulule ngalo uthomsha uzofuna amapolitiki la ekhaya kubekhulu angazi kwenkosi ukuthini esifundisi Sana Yesu seyisele abese sokukhona ukukhuluma ngizela ngihlabele sekhulu amashumi amabili nambili ivesi lesibili angazi uma uzosabele ngimeni ngikuthanda ngicela uNkulunkulu uhlabelele abakotho
uma ekhaya abantu bekwazi ekhaya bathi masebeshinge zabo bajike emvakweni baphakamise ikhaya bakhambe bajobile inyonga nalamuzo abalapha izwi ujala batali unkulunkulu emzilekhaya mawusondele loshela bese nensizwa yakho ubona esibokweni eyisilele iphuma nenyonga epopomeni eyigobikosi Amen.
Siphumani Nazareth. Ezulwini. Siphuma emhlabeni. Lokhu kukhuma semhlabeni engisithi ezandla. Engisibonile obhuti. Lo bhuti lo bekhuluma nje. Abantu abaningi abadala bayazisekho isentana. Ngoba ngiyaphe isentana. Ngoba bephethe amajele asentana. Lo. Hayi ukuthi ubelento, ubelutene. Very small. Nobody could ube namhlanje. Uzawukhuluma ifini uthinte ibhokisa. Wayebizwa bawubalwa. Nawe ngeshwa ngogango mncane. Nakhona khona sawubalwa tuwena. Nawubika khona ebese khona. Lokana awuthuphi mawubika ngikwa. Awubika. Isentali udongela khona kangaphezwa lo. Lokhu ngisho ukuthi usedlulile nakade eNazareth. Wayishama khona siyo yamakhala phezulu la. Athe maphoyisa ibhabhali sengemnyama. Kodwa wayehamba 2 days akuyaboshwe futhi. Namhlanje njobe khuluma umfowethu sengiyafunda enyika. Kanti wayeboshwe njalo wayeboshisa bawomani wabo. Sibhale esathula kuphela. Ngiyamuzwa ukuthi kanti bonke bahamba beboshiwe.
I don't
ngazi yena bathembe lotshani kwasiseka nawuthi ngakho kama ngiki kwasiseka konke lapho phela phela sikama la bese to ayabona sibona ke abona makhomo nomsika kanje nomsika man ngoba phela keza abantu bezana inkuba ekegeni inkuba yona yini ina kwali abashumana ifundo uthola abantu besu kodwa sabona lenyanga nabathathu bona ifembe lonke lonke okhokholeka lapha bangangcono bangathola bayoyisiwa bangeniswe ilomndeni bahlala kuphi bahlele kuphi ngaphandle kwezulu khona ngaphandle kwezulu manje ngisho ngemali composition ngaphandle kwezulu uhlele olondini nefembe nababulali nezangoma nenyanga nabakhulu ngaphandle kwezulu mama ngangeni ezulwini bafane impilo bangangcwatshwa bathethula bathunjwa ingane zahushula zalahla zenziwa imini zenziwa inkomo zenziwa inyovu ekhunywa ngayo abalozi nemali yakhulu umphefumulo umuntu yakhulu akhula zonke iy'thethe ngazibona abantu ezulwini ziyamashine ziyimbuku zithuka intaba phezu kwemihlinza abantwana nasemqondweni abantwana zenza imikhuba enzima abantwana yini ilawo bazobapha kanjani babe bahle thina sazanisiba abantwana sathatha sezimkhulisa inkomo amadoda ayikhohlakela iqala ngoba nje futhi nenkomo eningi omajibu abesephuma lozana ngabegcekeni uphuma ingane uphuma mashine nempungu ihlanganiswa nentelezi wakhe umkhumisa inkomo wakhe izilo lwakhe khumani bani hlanganisa namafutha ey'lwane namaselesele umuva lapha Osutingo, so che esatto, nel uomo venditino. Il quello che è musica nel culo. E uno usa non come di sono da. Non so esatto per stare da campo con il culo da da. Il generale
wasida lesakwazi emkhohlakaleni sasiwenza siphumesa umlomokazi siyofuna umsebenzi ejantini safike saqoma ukishini omajiye wahlala isisu wathi ngeke ngikwazi ukuya ekhaya emaholidini bangilindile uzoya kanjani oyithatha oyifaka edrenini abasi kanjani zali ikhaya ejayingisi kanti ingane ngikushilo oyifaka edrenini abasi esizukulwaneni saphambili udushaka sikhumbulisa kodwa ke sibuze izweni zaphambili hayi lesababa kwambo nokhokho kakhokho hayi ingane zezulu lezi uqinise udushaka uza izweni zaphambili uqinise kulezi izweni zaphambili ufunisise oyisebaba kodwa udushaka ngokuba thina singabayizolo nawe sifuna lokho kwethu isoko ingane zezulu asasi abantu utobasale vele umzulo lawo uthi bazalwa wonke ababekade beyizinyanga nabo ababezalwa izinyanga ababezalwa izoni zakade ezonini zaphinde zakhanyisela izoni zadawula izoni
ngokuba izinsuku zethu emhlabeni bayithuzi ke bahambile safika manje babuye isiduma avele ekhanda libele kuyo emhlabeni kunzima lethu le akahambeni nqabele ufundliwe yabo ithuba malifunda gcwele lakithi abambile khona bayonqabelana ndawona phela indlela ekayethu le mabengahambile bebhibhe ithuba bazonqabelana athi kumkhukho wakho athi afike kuphuma usenzelwe aphume moya wakho uphuma uthambile ufuna mayithola ukudla fanathola umsiwa akubukela wena ingakwazi ukusebenzisa inyanga le yama le enhle kakhulu zonke ingane
kusetshenziswa umbhalo. Mhlawumbe vele sikhumbuza ngehlelo senkosi sesasaphethe abone isinyakaza ngempela sekukhumbuza ubuthungu. Abaluleki babo bakungabakhumbula omajini. Bebaluleke ondaba ezini. Noma umuntu abesifikisa elulungile kodwa uzophendula emuva ngoba izwi lakhe lokuthi nduna kabankosi babize wonke umuntu wazana bakhuleka baphose wendaba baqedile izizwe uthathe imungu iso konkosi anikeze umathi yahlanganisa namakubala empene namakubala ekoqamo nofeza yahlanganisa kwendekweni wathi ikubala wale ngokulawa lesasizwe yazi sibulalelana sibulalelo dijeni inkomo zazo leyankosi ikheifenyeni ezinhle lana ngomuntu lusikuthungile kwakumuntu utheshele zokuqeda utheshele zokukhulisa umuntu wangakhulisa umuntu wafaka inhliziyo leyankosi ikhabe luthuba leyankosi kwenabantwana naleyo nkosi uthumba nje unako kwabo yabona izo nyambozi bekhuluma nabo bahambe bethumba lezo nyambozi nanabe bethumba nakuleyo mkhubalo okulala nanathunjwa nanabulawa mawuthole ikhanda kanyambozi usuzwile mawuthole ikhanda kanyambozi ulethe ahlale esigodlweni alihlabe khisuke ebutofu nawe kanti wakuba ube uyaphakazela kulona lapha ekhaya unyambozi nakela inkomo uthi uyakhundula imihlaba kusho umuntu eqizwe hayi lapha esigodlweni samadlini akukho phela ushaka phela lokubili ukuthi mina ngithunjiwe la it's a double piece of paper to the God. My house again. One to cut off him. Inama one kumwa. What pen? Inama una fesu. That's a swing. Amen. Eso kata isure lo mafi. Amen. Ebi tunyamos. Na one no konikana. Anda dikana tune. My one goes. Awi sekintambo ya hapa shula. Akiko makubalo wabatu nabo umubika baba nzikuma pesa bamlunga pesa mbili pesa nyambozi nawe nokosi ngiyadinga ukuthi alesizeka ngiyabona ngizama ngizama abantu balesizeka noma uyaqopha ukuthi ushenge ukuthi lezi zinto esibalulayo sinani sifanele ngani asona phela umshini esikhumbule ukuthi kodwa sifanele ngani maningi amathizetiza abobaba bethu lekona sesibika yona ikona uzokhupha la eNazareth isakhulu phela ekhaya lemfundo ingabo sesithi ungayibizo ithembe lakho uze ngokuhlubeki uzobika izwe ethembeni lakho mayibongoza ngoba ngeke uzophatha ikhanda zokhula futhi yaqala ngangolingana ngoba lo muza phela ngabe kwalingana basasathi kumnandi bangabe bahamba behlabenyuka nabo abona bahamba utatula notatula lapho indoda eseyihluphekile inkosikazi seyihluphekile ngoba uzokhuluma ngento engabona imphefumulo webona isikhathi thina singamaqhawe namaqhawe sinamadoda amadala alowesaba nawo losithi namuntu akazokuthi umuntu bayazi umuzonyazi babona isunyazi yeza lapha ekhaya lizobhe umuzi wabo kodwa sili basabeleza ngawo uzomuntu uyabona ukuthi umphila ngokucabanga lo la ingane sekhaya nabasola unokutakula kanti uyazi nokushuma lwakithi abapholisisa
ufika nawe lapho ufika nawe uzitokuzeni bona ukuthi uthengeka kulika ushebo wathi kale impefumulo ayijabule abantu abajabula ithina njengoba sikanza lephambi kwathi abese siyabisa uNkulunkulu ngathi kodwa ushebo ukusiza yazi awazi umuntu ushebo abantu babenayi phambi seqedwe yebo ejabule thi ezithi mashiyana ngeke uzibone hani ndawo nje omhlaba ushebo ngombona usizi thina sibakele soshayise sifubeni siphethe amafenda phethe ushebo kumemba wethu awubheke izingane bawe kodwa bakhupha amahata basombamba bese phumile baba wokuba ushebo wakhe ushebo wethu singakanjani thina sifethilwana kuyayi wena ushebo uphethe inkophu kuyayi wena ushebo uphethe amakhulu anakisho lumbani sokanjani ushebo sifitoma siphethe impela siphethe inkawu esasibona amathusa sifuna amathuba sokanjani inkawu sifitoma bama siphethe kanjani unkulunkulu kuyayi umuntu osenkulunkulu amaselese akhuma kwabo kuyayi unkulunkulu eje umuntu usuthe kufanele ukuthi wabona hazo mabekena bawona sekura amaselese sekubona kwabo amaselese ayithothwa uzubithi wena sonke unkulunkulu amaselese sonke amaselese sonke umzimbe namhlanje lokho siyafuna sinamasiwa okuzamabane okuzalayo kanti amaselese nawo esamela ezasilo babeni ushebe ufuna ukukhanda isizwe ngabusha mayibombozi nalokukhula weyikhale phefumulo mina ngeke ngicomele umuntu ohlande ukuthi mayingayizwa indawo ayishebe ayibekela ekhaya abanye yithulele kunalabo abomesa abayizapha bathulayo eyikumabosi azokhipha umuntu odakeni noma azobhekisa ukukhipha la udakeni ngiyabeka lokho zokwethula njengamanje sengithula uma amandla ekhona umndeni uvuma amandla ekhona ushembuthini la isize nawe mfowethu nathi nomzimba lokaNkulunkulu oduduno uNkulunkulu wakho bela kuthumele mina uNkulunkulu wakho Welcome to Shembe, let's go Shembe like that in my own books. What is the scala of Pisa? Umasis Vileta, and then okay to the Zaytu. Saiza, Wakunkon, who are always having the Mutabi, who could see. Amen. No, Mountain, they not upon time. The other studio, I think by the other is not so in the end, I say, Mama, who tell about who tell about my day, visit this room, so much. Ulan, where to the ball. Go up, I said, you don't have to read again, visit us one hour, go back to my knees. What is the green, visit Turkish School, so they are gardeners at home, who are better than the Gaza, but we know. Autawame ulidi kanisane mtu yone okula pesa sekali kwa sababu naso ndio kile kama msami no msaka tutaki na pena abadishi kosi ndio sasa huko na wasema na wasema ndio utabani batao ndio nasema ambapo ndio sasa kushias what is it mama sasa what is it what is it what is it what is it Kia upande usamba sababu ndio sema uti ndio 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 inini mapendo mwanzo usofanya kusoma sasa sana na muso wetu tunaboshenda ushebe ubeza bese makoni mina wani ndapo kwa sababu ndio takumbua na mtu mtapo hapa sunaya haya abese ndapo suza wale 100 bese utekine
ukukhiza abantu azonile imndeni akubizokhezeka yini ngoba kunothula la nekankana uNkulunkulu ngenza ngakhona uthi la uhlangane nensizwa wayeseduzela umngane umkhaya wathatha umkhaya wofaka uthi mawengene esangweni base bethi nabanye hawu kanafika lo akenze kale kodwa uboneka lo kanti uzikale mphefumulo umoya umkhaya letathuthwa izikale lo uthanda ukuzikale mphefumulo othanda umkhaya wofaka bantu abakwalo hawu sale sabonga hawu isipili ndodana awusangene bathi abadeli kanti badala umkhaya wethu bongo ngisomane Ensizweni ebusuku eyawe umkhaya kanti bangumkhaya bathi umkhaya wabo ingane yawo bathi ayingane bathi umkhaya wethu sinangani ubanga ungena besandla into ngekuzuyazi ngekuzukwazi ukuyikhaza asifuna ukuyikhaza asifuna ukuyazi konke kwenzakala asifuna ukukwazi asifuna ukuhumusha bantwana bakhe basezulwini ekuseni kubalulekile ukuthi uma sezizwakele yangene ezintweni zakhula sabasukalo wethu sasezithoba sacela amandla basebesipha manje into ebalulwayo kakhulu ukuthi abantu bazame phela ukuthungatha ababengenazo esibayeni imfuyo bese bethungatha ey'bayeni ey'mbuzi zesintu nezinto zesizulu uma uyizama lapho uyithola ikhuthazana isibongano masifaka isibongano kodwa nje ukhuthale nawe phela hawu ucela ngabona imsamo njalo ngithumathembe la ngambakha ekhaya bangizothatha impahla neniboshiwe ngifundiseni kakhulu ithola kanga nesomatali ngingazona hayi kodwa basobe sibona umbele ukhala nenyama nobisango ungayitheni nasomali noma manje ubengcali zabo ayihlambuluki sezikhona ibaza amasumali kanazimbu engazi imbuzi izinto sumana nasathi ukucabana nembuzi moya manje kwazi manje usebenza abantu uzothola imbuzi engane lapho imbuzi uyikhokhela umuzi uthi angayicala isonke yasukuma nje mayisebenza abantu unazi imbuzi ziningi inkokhelo zakhe lezo uthola imbuzi kwami nobani kwami ntekani uthatha lo mbuzi wena ayilungile lo mbuzi uthi moya manje uthela imbuzi anti imbuzi yokuhlawula amanje amaphenzele wona uma usabala uyofuna mayongozi imbuzo yokuqala sithumushene uthi inkosi wonke umuntu seyisibuthelele yonke loluhlobo lalabantu alibala amatalawo uwabuthe inkosi yakho ebonele wonke amathunawo inkosi angasiwezweni uwabuthe abathunjiwe abathethulwa abalothiswa abafaka emtengezini kwezomunye impuphu abaphethe njengodala uthingane abadingiswa ababotshwa abafeyipini abadliwe izilwane bayitshele isizwe amamalasi amathalaka impisi amakenyane amabhubesi ingwe yonke inhlobo eyilwane endabana ushembe uyakwazi akhumude amele bathunjini abakhushu abalandishembe bekanake namandla bayibonkosi abathole umhlala kubanza azobalekhala emphefumulo ney'ndawo zabo nakufakayo bayibonkosi imbuzo yokuqala leyo ubikhona ayingekho akosebenza emzini ashembe yonke imizi yashembe ufuna umsebenzi usebenza inkosi neyinkongo yokukhosi isizwana
lena ngekuthanda ukumsiza omile mathuli esenjalo joyisha nawunyongo lokho nokhulu lokho kaza ufika kwisilwane sokuqala esabukweni sabelikazi uthi ngaphambi kwendlela ngamehlanzo ngamfumana abafumana umusi ngoba baphume emthethweni okulunga baqomisa lozalusi ngoba bokusi ngoba bakuthethenza baba thina sonke sabona bawashithino la buhulu misera nebo aboshithino lapha ejujiwe uqonde futhi abantu baphelayo ulusiku lasande uthwashito bayele kabuza ezifike zomayifeyi ale abantu bazobana nawo utavula ekhaya lempulo uhlangane kalisuthi mali ikhokhe uhambe lusiba usekwekele zokuthulekisa kodwa ubuyele phansi bakabake
yini abathekula yonke lo mkhuba imbuzo esifini mayibonkosi abantu bemdingo ethumeni
because asimunyazi kodwa thina abantu sesiyathele lo nyazi asanifuni maye kuNkulunkulu uthi yanazi uthi anzangifuni nabantu abamfuna nabafuna usuka lo kanjani ngokona uNkulunkulu mina ngithemba kwethu bashumayela abantu besafuna ukukhupha ubona wasibabwe alaba bheka indeni yabo ngoba ndawo akukala thini wona utufika lapho nawo uzibone akubona lo ngene betubasi asemhlabeni kaphela utufika lapho ekufundiseni usandisi bawona abantu bakubazisha improvement uqinisa uhlakanga wabo kaze khuluma amazwi zonke izinto atungahlambeni into zalapha ungahlala nisuzudulusela ingozi leyo kwani ingozi yale iphethe manje bathayo mina ngiphathele lisonto kodwa khona abantu abafuna ukubhadisa lo ungaphethe singayazi usuka uphathe umndeni wakho imamisa lo abantu omathi bafuna ukuphatha isonto kodwa bafuna umndeni wakho uphathe umndeni wakho kodwa ufuna ukuphatha ingayazi asizwini wenza ukuthi uyazi manje namtasuka abantu balomzuzwana ngizengane ngizolaya ngiyele usabe inkubu zeyinkulumbane zeyinkulu ey'kubu lethu ngifuna yabona ngale kumbani isilo sazi kuleshaya mthandi kashela manje umuntu ofana isibhedlela ngale kushela umuntu ofana uzibona oba umbingini ayona imali inhloso yakhe kanje tole ukuthi
umuntu wayephuwe kubanikeze emanzi emandulo angayena ekolini ngoba wadaliwe ngekuzima kuthaba laba abantu isimbi abafutha amahasha naweqala basebephuile ngobesenabela bahlele amakhosana bakukhulumenza unkosana bamdonisa aphe njalo kuzobe ishozi imali wangena ntoso omunye afike ejele ngoba yikhwana ngoba unkosana wayengayona intoso ukuthi alungile banale mamenza unkosana maye vuka bayishozi hlale enganeni zonke indina manje ezinye zezinto zazo ushembe uyazazi umsukano nomongo wayo ushembe uyakwazi ukuthi ayilungisile njani ngoba yinto esisogwene into abantu usiwe iyakubala kuphela ibantu bathethele abantu abanjalo ngoba ngengane sobantu okuyikelekeni ayibonkosi lezo zinto-ke ekade ngifuna uzazi nawe kade uthunyelwe kuthiwa hamba obuza uney'mbuzo ey'hlanu ezayo lezi kade ngiyibala bese siza kubantu asebenikele iy'mbuzi labo bantu asebenikele iy'mbuzi uma sekuhamba isikhathi noma ngabe yakhuluma umndeni ukuthi bantu abamsandeni sekukhuluma abantu besikelela uNkulunkulu asikhulule noma babakhulumi uma isikhathi sesihambile mhlawumbe sekuphele ngisho o-9 months noma unyaka noma ngaphezulu labo bantu abanjalo noma bethi umndeni ayikhulumi sekufanele labo bantu abanjalo bahlangane bese bekhetha umuzi kule mizi okuwona ozothi umndeni uma ukhishwa njalo abaphumane umndeni zimakuba sebekwenzile lokho nokuthatha nawe osowazi ukuthi umndeni mhlawumbe wayengenisana ngeke odlule ngoJanuwari noma ngaleyo nyanga usunalo ilungelo lokuthi inhlangano yokuzala lokho ukuzwa manje ngoba ukuthi umndeni usukhuluma uzoyiveza wona ekwenenzele yaphaya eqokana itholukuzi bakholisa nyakini nangu umuzi umndeni esowukhipela kuwo uphume ekhaya emphefumulo ngoba phela uphume ekhaya emphefumulo uphume ekhaya emphefumulo aselungile ntolera ngezindawo balokhu ongena emzini owodwa enivumelane ngawo lowo muzi fanele uhlanganyeleke nathi izinto ey'ntathu indlu yangasenta ekhukwayo ilawo lentombi indlu yomama lo indlu yentombi le ekuthiwa indlu entaba yepheza yentombi amakhosazana zibe ntathu bese kuhamba nje abantu kuhlela nihlele ukuthi nibe nayo imali ezokwazi ukuthelela iy'ntondolo ey'nhlanu lezi zinto ey'balayo iy'ntathu azibi intathu zibanhlanu bekusekwelekizwayo nawe zwidi uma semkhulula lapha ekhaya iy'ngane zenu fanele niyicela amandla basemthonjeni enkulunkulu iselididizizwe namacala bese niyicelela ukuthi uNkulunkulu aziphe amandla zinakele izinto ey'nhlanu indlu ey'ntombi lapha ey'ntombi indlu yondlunkulu ehlangana namakhosana lapha ekhaya unkulunkulu wazalwa lapha ekhaya igaba lomzali indlu yangasente ekushiselweni impepho bese kuba ilawo lamabutho inkosi ayihambi ngaphandle kwamabutho bese kuba indlu yamakhosi lapha amakhosi awakwazi ukuhlala nabantu ahlala wodwa zinhlanu bese nilungisa iy'ntondolo eziyisithupha ney'nkabi ey'ntathu ngoba nabasekhosini uma ukhosi kodwa uhambisana nalento eniyenzayo lapha ekhaya emphefumulo uma kungahambisani nisenzela nodwa niyafana-ke nabanumzana nizokhamba izinto ey'njalo mayibonkosi uma kuhlangana nibona niy'qoqa lezi zihlangana kusho ukuthi umndeni wawungaphumanga umlomo uthi umtshele kodwa nifanele abantu abaphukhalipha abalalela benza kwenzeka seniyabuya masenibona lezi nizokhulekela usuku lokukhulula kwemndeni ezesolibukela shembe alinikeze usuku labo baphumayo nje ngameselo baba lo ebusindaba womuzi mase efike nikeza amadeyithi engawasebenzisa ukuze kufike bakajuni banesipindi sokulapha sokwenzela amadeyithi okukhulula kwemndeni mayibonkosi uma ukukhosi ufuneka leyo mpahla endala
khona namhlanje nokubeka nasemibhekalo kweyinquma hlaba angabe saqhubeka nalokho lalisisakhe kophethe imbuzi ungabe ingakho sithi ngihambe ngitshela abantu endleleni ukuthi ekhaya impilo phansi ukuthi nokuthi siyacela nambisana batshela abantu abadabeze ekhaya bazolalela uma abantu bakile ekuthumile izongena ikhakha ingene ngemisipha nangemthambo nangenanga yonke indlela eyinzulu zokucabanga kwakho ingene uma bekuthumile abantu bakile musa wena uzwa ngumajiya emgwaqweni epriya atakuphethe imbuzi engane usugijima ngembuzi uthenga nasendleleni usuza nazo la ekhaya empembu awuyithenga imbuzi usenala imbuzi iqala ekhaya ishisela impepho ngesikhathi ushisela impepho ushela uyabakhipha izosiza ubabambelelisa uboya bembuzi uboya nokuhlala umuntu bembuzi nenkomo uboya nokuhlala umndeni wakini abesethu usengozanayo ukuthi ekhaya empembu afika abadikizi ushembela abathatha bafaka ekhaya empembu imbuzi kubuye ziyobika uNkulunkulu amacala nezolo nezifo zabo nokuthunjwa kwabo nokubhukiswa kwabo ongekho ezulwini mayibongozi mawita ibongozi kabongunyazi baningi abantu ababiza amakhosi ayibongunyazi ngenali inkosi unyaza ayikho le ndawo ukuthi kukhona oshembe ababambisena ayikho ndawo ukubambisana uNkulunkulu munye futhi amaNazaretha amanye ilawalandela unyazi amaNazaretha alandela unyazi uNkulunkulu munye unyazi wezulu izolo kade kuwuthini nenkosazana uthando kade kuyinyanga yezulu phambi uthando kade kuyinyanga lokhanya edulo kade kumqalo ndlela ahamba ngala amakhosi noyithe uNkulunkulu bakutshena wabethandile manje uzokuza abantu bechazela okumsheshe ngeshisibe mayikona uyithe uNkulunkulu uzokutshena bamazi bahamba nomkhulu wamazi abantu kodwa bambona iframe manje ngika uNkulunkulu unyazi sebelabethe phela asezulwini nasho uyazomfundisi wami yabona lo wami umfundisi wokugcobayo hayi kodwa yena ungane ngumphakashele kodwa akakho khona unyazi uNkulunkulu yezwa baba abantu abathi basezulwini lo msebenzi ushemba asijulise esitshoyo ukuthi wena uphethe imbuzi ungayifaki uma usathanda ukugaba utshwala abantu balakhiza ithunzi emandelelo sakhonza emazweni akubo ukuthi bayenzile lemcimbi sidaba siyinyene zikayise ungatabele ukuthi hawu ubaba izophinda futhi ihlalo banindakaninye anelizekaningi umuntu atabele ukuthi ubonga ngeke ngasini ngempela badaba yinyene abanye basunde iy'nkonga zebaya akayi baba ushaye phambi kwesango lwenyango khona kuzokubaleka kwetiko lona athi hwa endakuthwala balekhala athamele isibaya ithembeni usho wena uthiwe umama phela nomama ney'nkezo zabo manje sebehambile la ajikele emva kwendlu abasho amakholo alekhambo labazana ngizoshongathi hawu bajikele lelodongo ikhishi phela kunalutho ashobingele ikhishi udongo lekhishi balekizakwazi ukuphuma ithonga la ekhaya kwenje uphele umcimbi sesibona usuba uphongolo usuke ekhanda ngey'nyaweni usuwambutekile indawo akuzalo nomona sengijayile cha usaba abantu bakini uyaphaisa nje usabantu bathamele egcekeni asamele egcekeni uyakhamba osathanda ukugaya utshwala angezi uzoyisela amacala ekhaleni ngoba ushendo noma wafaka ekhaleni uzowageza ngempela angithi isidaba geza ithini isithithi utshwala abafuni utshwala emzini wabo khohlwa ngokusathanda utshwala nabantu abathanda ukwenza imicimbi engacacile angithi usuke lapho uthi ukhokho wakubo uvele emsamo ey'nyoka waphendula wayesizoba umuntu wakhuluma wabuyela emsamo wayinyoka wena uthanda ukuhlabana engalisana uhlabela umuntu ungazi ukhokho wakho uthi uyini uhlabela iy'lwane ayizenzile iy'phunga ayizenzile abantu abakhonza ukuhlaba njalo hayi isiko lekhaya ukhokho wakuphela 3 months ahlaba uyamazi wayihlabelana phela imicimbi inamabizo awo amanye mhlawumbe nje inkomo nembuzi amanye ubeka umkhonto phezu kwayo ungazi wenzani 3 months uyahlaba inkomo abe engathuki uyahlaba ifuni
Mungu ababesenza manje wethu manje. Manje abantu bayacela labo bafuna ukuzogeza ushemba abamusa ukujabula abaningi. Ngoba uzohlabelana manje uzoshemba ukulandela abantu basendulo. Abangananiwe ngazange bamizwe. Abantu bengafuka abangekho nje ibongwenzani. Waqoqoza bonke umqephuzi nomazi wafendulo. Uyenza abantu amazi usukumhlabela ingane lezi zahlaba wayibulala nazo asimnani. Yokuza khona ngozwini. Kuthi khona ngozwini. Bafendula mhlaba bazange banabo. Uhlabela ingane zabo bona. Sikuphe ingane ziko la kosho bona yena. Zibonisa khona zokundilwa. Bazofika vele bazodla phela. Yala ndo phethuni. Manje esifundile loshe isibusiso bafika izinto ezingakwazi ukuneka noma abantu baseningenzini uma senihlinkomo zendonga manje ihlinkomo zendonga ukuthi kusuke abantu bezindeni bezona msuku usomana zolobona usomana zefumkosazi wabo akwazi ukumisa khona seyindeni sina into enzakala yini ukuthi nizobika kokhulukhulu balapha ekhaya khulukhulu shembe sesikwele kokhulukhulu ukuthi manje sesibe nenhlaka babona ingane ukuthi bangakwazi ukuyisela enkosazini uyovusa umuzi wabo abakacela ngosikolo ukuthi sicela usiphele ithimba ley'ndawo zonke zombili ezokungamela ukuthi ushembe uzokhuluma nabo esebekhipha ukhulukhulu eso abesekhipha ithimba ezona bayabonga bajabula unamhlanje siyabilela hawu sasimabilela nabo somali sesabazaqoba zetenabula balongasibeki babesenzela ngoba bakhishwa ngokusemthethweni bese khishwa abantu abaphilayo hayi kuzinkosi othulahlala manje bafuna besonteni bafuna bejoyina isikhathi ekhaya beze ekhaya bashiphiza bangene ekhaya bafuna ukukhona ukuthi ayikhuza zikwazi bangisho zempilo endaweni sekhiye kusuthi manje shisa kusisi ukuthi phendule lokho longena isigaba akubulala amanani manje ababulala benza imicimbi emakhaya akufanele sijabe uhlala yileyo mcimbi izizobika noma kushoniwena noma kushoniwena fanele sizokhona imbuzi umkhipha ngezandla nohambe ayonikezwa umndeni waphetha lethu le mbuzi ithuke izandla namhlanje leyo mbuzi omageka abantwana abanezandla zabo abanguziphiwe sokugeza lapha emswaneni ezandla wakugeza ugeza ngenyongo zabo omunye umuzi akwazi ukuthele ngenyongo bese usanganikana Sekuhleli sicela ukuma la abavameli bakathixo abakithi laba bavameli hlelisiga kudala bengathukuza abanikwa ngani babe ngisabekala abanikwa manje bayabathunyelwa bayinkosi sicela uNkulunkulu babethekela amanazareta
soul.